Siyabingelela Babu Dokotela, Babu Esizwe, Babu Jabulela umfana omhle nje ekhehlela umnuzo lamancinisa ngisol futhi ngixolisi. Bakithi if nginganibongi ngabe ngihlulwa yini, abantu abaningi legama lithi ukubonga libahlulile. I am Babu Dokotela. I'm pathetic as ever. I am the most hated, but I'm most adored by sane people. Babu Dokotela, Babu Esizwe, Babu Jabulela umfana omhle nje ekhehlela umnuzo lamancinisa ngisol futhi ngixolisi. Namhlanje siyashutha sisebhilidini 2 Nedbank House Building. Lapho sikhona ke semgaqweni number 72 Dennis Halley Oak, number 30 Albert Street, corner of Queen Street and Albert Street. Ibhilidi Nedbank House Building. Studio, dark room studio number 1, floor 19 floor suite 1904 to 1905. Today it's Tuesday. I repeat, today is Tuesday. We are doing these videos. You people should be asking yourself why Babu Dokotela always tells us that he's shooting on a Tuesday, but he's not telling us the date. We need to know the date. You don't know why? It will spoil the video by far. That is why we don't use dates, we use days. Babu Dokotela, Babu Esizwe, Babu Jabulela. Namhlanje ngine topic ethi uTshanibezwe. It's a national grass in English. uTshanibezwe. So khuluma ngoTshanibezwe namhlanje. Sikhulume ngoTshani ukuthi is uTshani important to us? Is uTshani vital in empilweni zethu? uTshani kukhona into engayidlala empilweni zethu? Can I change my bank account just using a grass? Can I change a garment that I do all the times just using uTshani? This is Babu Dokotela. I'll surprise you. Angikho lapho ngisekutheni ngizokhuluma ngale topic, but ngifuna ukuthi ngibe inyanga, ngibe umuntu ebantwini. Njengenyanga ngifuna ngilikhulume iqiniso. Izinto enizikhokhelayo asizithengi, siyazakha sithenga ama pieces sithenga imithi ngokuhlukahlukana bese siyanihlanganisela bese siyazakha. But kunezinto esinitshela ngazo that are proclaimed ukuthi zamanga, kuthiwa yikho into enjalo. Angisho ukuthi khona wena as a person uhleli lapho ozojudgela ukuthi uBabu Dokotela is telling a lies or is telling the truth. And if ngiqamba amanga, what am I defending? Understand? Ngifuna kulaleleke. I-age yami siyangivumela ukuthi now I can start to impart knowledge. My age isiyangivumela ukuthi I can do that. Isiyangivumela because wena usakudefenda lokho because ukuyakuphilisa awukakabi nayo sure. Then now we are talking. Ngifuna sikhulume la quoting from ibhuku lomnyaka. Namhlanje sikhuluma ngomuthi lento esibiza ukuthi inyoka ephalaza imali. Ikhona yini into enjalo? Konke ke sekusele kwena ngiyakunika ke information. Uzoyakha kanjani, yakhiwa kanjani? Asiyakheniki. Imithi esizoyidinga laphana ayiminingi kakhulu and sizokhuluma ngemithi embalwa kakhulu. Njengamanje umuthi esikhuluma ngawo sikhuluma ngomuthi ekuthiwa yibheka. Sikhuluma ngomuthi ibheka noma ubheka mina ngedwa into eyodwa. Sikhuluma nomuthi ekuthiwa amaphakama wonke. Sikhuluma ngomuthi esiubiza ukuthi umavumbuka. Sikhuluma ngomuthi ekuthiwa uvuka. Angibuyele lana. Amaphakama onke awuzuze uthole amaphakama onke. Wena lamaphakama osuwatholile, I repeat, wena lamaphakama osuwatholile alungile. Ngoba mengizothi mina thola amaphakama onke, guess what? Awushuthi angifuni ukukusiza. There is no way, I repeat, there is no way ukuthi wonke amaphakama ungawathola. Umavumbuka very important umavumbuka. Uma wakha into efana lena very important. Thola ke umuthi esiubiza uvuka. Uvuka ungabasebenzisa bonke but uvuka bethu bavamise ukuba u3. Sensa uvuka ba u3. Then imithi ke engaki uvuka, uthatha bonke uvuka, uthatha umavumbuka, uthatha amaphakama, uthatha ibheka mina ngedwa, uthola umdlebe, uthola umuthi esibuza imthwebulo yonke, uthola umphenduli, uthola umaguqu, uthola umhlume kaNhloyilo omhlophe, uthola umhlume kaNhloyilo obovu. Uthatha lo mithi kuyigaya yonke kuyihlanganisa. Imisi ihlangene le mithi yaba yimpuphu. Thola ke manje into esibiza ngokuthi ikhanda lenhlwathi. Thola ikhanda lenhlwathi.
eliphelele hayi elinqunye nje la thola nje ikhanda lenhlwathi uligayi lonke nalo lingene lana. Thola amafutha enhlwathi nawo futhi wagayi futhi uwafake la kulento le. And then into esesiyenza ke manje ke thola ke manje into esibiza ukuthi ithambo lehlengethwa. La kuthiwa ithambo lehlengezi kodwa ithambo lehlengethwa. Iyona ke into oyidingayo le. Laphana into oyidinga kakhulu umgogodla wenhlwathi, amafutha enhlwathi, ikhanda lenhlwathi. Uma uthi uyabuka ikhanda, umgogodla, amafutha akusebenza konke lokho. Kwazi ongena umuntu ekuthiwa umavumbuka, wangena umuntu ekuthiwa ovuka. Ya understand ukuthi ngithini kuwena? Yena icabanga. Sesizokufaka ke manje ke umuthi esiubiza ukuthi umhlume kanhloyile, obovu, umhluma kanhloyile, omhlophe. Siyayakha lento siyihlanganisa ke iba impuphu. Sesithatha imali ke manje, sithatha imali ke yonke imali yamaphepha. Le mali yamaphepha siyayiqoba siyishisa, sihlanza nalomuthi ke manje nake. Into esesiyenza ke sesiyasebenza ke. Le mali number 1 uzoyishisa. Eyesibili imali ngizokutshela futhi. Le oyishisile uzophinde futhi ube nenye iset yemali ephelele nje engashiswanga ke. Sinako ke incazelo ithi hlanganisa lo muthi ufake endishini bese uphalaze ngale mithi engizokunika yona manje. 1 2 3. Umuthi ke engizokunika wona uvuka, umagoqu, umphenduli. Uthatha indish yabo. Uthathe le mithi le uyibilise, le ngiyibalile. Lena nje ngiyibalile u3 uyayibilisa. Uthatha le bengisho uyithela la endishini. And then usuphalazela phezulu kwawo le mithi. Angizwe ukuthi ngithini kwami. Uphalazela phezulu kwawo le mithi. Bese ufaka iqanda lenkukhu umboze 7 days. Ubuye usuphethe bla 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 nogoloko bese ubika umnikazi nomhlaba, unikazi womhlaba kubantu bakini ukuthi udlane uzokutshela yena umhlatshelo wakhe lo muntu okhuluma njenganawe. La nto ke khonta ozobuya uma ususiya lapha kuyena usuyiphethe nogoloko. Ngiyangizwa ukuthi ngithini. Lento ke iphalaza imali iyakhuluma, izokutshela ukuthi yini ifunayo. Izokutshela yona ukuthi into ifunayo. Then ke la bengisakunika nje la isithwalo lesi senyoka ephalaza imali. Bengenza ukuthi kube wena obona ukuthi ikhona into enjalo noma ayikho. Then now sengizokunika ke manje ke isithwalo lana sekuvusela khona ke umkhovu sisebenze ngawo. Uma ufuna nje umkhovu ke uthi ngiba Babu Dokotela mina ngifuna ukwakha abafana abafishane. Yakhiwa kanjani le nto la? Ngikufundisile kwemali manje ngikufundisa okwabafana abafishane. Abafana abafishane bona bakhiwa kanjena ke. Thola umalamba kuphikwa, thola umali yavuma, thola umhlume omhlophe, umhluma kanhloyile omhlophe, thola umhluma kanhloyile obovu, thola umthunyelelwa, thola umavumbuka usala bese ubalile. Thola umabuya eziphonsa, bathi umabuya ezidonsa la, kuthiwa umabuya eziphonsa, umabuya eziphonsa. Then lo ngithi angihleze ngisho ukuthi uthwala la kakhulu abantu baseGoli ePitoli bawuphatha, abantu baseZimbabwe bawuphatha lo muthi lo. Thola umzaneno, thola amafutha kaXamu. Thola ke imali u10 zonke ke izimali. Uhlanganise yonke lento wenze ngalendlela engizokufundisa ngayo la. Hlanganisa zonke lezo zinto ke ezisetshenziswayo. Hlanganisa ke zonke lezi zinto lezi mase siyakwenzela ke yonke ke wena uzobe usungitshela Babu Dokotela sengihlanganise yonke lento le. Mase ungitshela ukuthi umhlumo omhlophe utholephi, umhlumo omhlophe ukuthi ubovu uthole ngoba sizama ukuthola ukuthi ngempela lento iyona yini. Uma buye eziphonsa uthole kuphi. Thereafter sengiyazi ukuthi ama sources akho la okwazi ukuthi procure le mithi le uthole endaweni right. Engisho lana ke bengifuna nje ukuthi ngikunike nje ulwazi wena njoba uthi ukholela ukuthi imithi esininika yona it's too expensive, you can do it. Hamba kuzenzele sengifundisile. Asibuyele ke emsebenzini ke namhlanje ngifuna ukuthi sikhulume ngawo. Namhlanje akukuningi ke sikhuluma ngakho. Ncane kakhulu sikhuluma ngotshani. Bantu bakithi Babu Dokotela babesizwe bawujabulile. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi yini eyenza ukuthi ulale nabafazi babantu. Ake ungitshele nje wena ukuthi lento ngifuna sikhulume nje ukuthi yini
ey'ntombini zingaka, ezizele ezinye, ezingazele ezinye. What gives you such a strength sokuthi ungathandani nomfazi womuntu but ugcine uya naye ocansini? Asikhulume lokhu. In Arabic, umfazi womuntu is haram. What I mean is haram because umfazi womuntu he's more like cursed. Ngoba kunesikhathi lana kusukuma umfundisi athi nina seninyama inye. That is a curse. That is haram in Arabic. Ngoba kusho ukuthi wena uma ulala nona umfazi walomuntu, technically ulala even nendoda yakhe. How rude is that? Lento oyenza kuyena umzimba wendoda yakhe usukula. Obvious, you grossly undermine indoda yakhe. Angabe ukuthi ulala nalo nkosikazi njengoba wena umthembisa ukumfaka emsebenzini. That should not be like that. Angabi ulala nalo nkosikazi ngoba wena you are grossly undermine le ndoda liyana. Indoda maybe iwayazi wakhula naye igwala. Kodwa funa ngikutshela. Awu understand. Angilalele futhi. Ngithi mina funa ngikutshela uma ulala nendoda lenkosikazi womuntu, osibari bayo they get offended isenzo osenzayo. Abanakwabo lapho eganwe khona nabantu insizwe eziganwe khona ezithi mina kwethu kwenzekani, they get offended. Baningi wena abantu obachukuluzayo, awuchukuluzi lo olala nomkakhe kuphela. Engisho ukuthi ngifuna ukuthi before njobana uhleze unamaphilisi okuvusa induku nje kuwaleti yakho ngoba ulala nabafazi babantu, before ucabanga into canje uhlezi unamakhondom anga-3 nje ekukhabhi holo wakho because ulala nabafazi, kufuna ukwazi ukuthi we are creating more enemies than you can imagine. Lona akanankinga, kuyayisontela lokho ePostoli akunangqondo verse kubizwa ngodade ayinto engenamsebenzi verse, kodwa kusalayo osibarbaka abayifuni lento. Insizwa lezi zinye iziganwe lapha kulamuza aziyithandi lento. Omakhelwane abayithandi lento yenzayo. Even emsebenzini ama-colleagues akayakhuza ukuthi yendoda i-wrong lento yenzayo. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi uBabu Dokotela is not an anger person. I created what is called i-quantum yokuziphindiselela to the person who does that to your wife. Angifuni ukuthi unkosikazi umbeke ilumbu. I've got proof ilumbu lilimaza abantu besifazane because baphenduka baba amaKorea abantu besifazane egcina ilumbu lidle isibeletho sakhe emvalo kangakwazi ukuthola abantwana. Ngifuna ukuthi wazi ukuthi the reason why I came with what is called a quantum ye revenge yokuziphindiselela ngoba wena lesenzo sakho osenzayo, it has never annoyed just a person but it annoyed everybody. Yebo lo baba lona uwashawa istroke kudala, akuhlanzele ukuthi naloko wena ukuthi uzolekelela lo baba ngoba yena asakwazi ukwenza umsebenzi wakhe njengobaba and lusubhamba phezulu kwakhe. That alone it will offend everybody. Even ithongo lakho lizokushiya likushisa ukuthi isenzo osenzayo bekunikile unoma bengane abawu3 ubayekile, unonkosikazi wakho awufuna ukulala naye, ulala naye kanye enyangeni, into ebhizi ukulala nonkosikazi womuntu. Ngithi mina ndoda uma usufike esigabeni esinjalo ngithengela izinalithi eziku2, ungithengela umanyazini, ungiphathela u12,000 owucash, ngikulungisele lento mina kahle nje siyithathe siyibeke endaweni yayo kahle ingahluphi. Kodwa angikhuluma ukuthi akubula abantu, ngithi mina balayishwe kwiquantum. Abantu abahlukumeza abantu, akekho umuntu ongabekezela ukuthi umama kade sebenza emajaldini amandiya ehola ingubo, ehola igrosa, umama esebenza emaplazini ehola amase, ehola ubisi, nale mali engenamsebenzi ehola emaplazini, ekhulisa izingane. Ikhula ingane ibe intombazane isebenze kahle, ifunde ingane ingawuthola umsebenzi igcina isiyongena emaphoyiseni ngoba lento ayifundela ipublic relation ayikuthola umsebenzi. Isihlale 4 years ine PR degree, okusala awuthola umsebenzi. Yazi thatha inqomo ongena emaphoyiseni at the age of 24 years. Emva kwaloko lengane isiyiphoyisa, isebenze kahle, ivusa umuzwa wakubo,
ibi ingane ithenga ama-tiles wabeke phansi, ithenga ama-blocks wabeke phansi, bese kuthi wena uthi le thekeni ilahlile ngoba iyiduke iphethe isibhamu and usuyoyidubula with the intention sokuthi ufuna ukuthatha lesa sibhamu. Trust me with this. Lobo buhlungu obuzwisa umzali abenele. Ngifuna ukukutshela mina mhlazane kungena i-report yokuthi uconstable usibanibani sebemdubulile. Some of his members or her members, they cry e-police station. Kungathi kudutshule bona. Abanye bakhalisa ukuthi lo muntu emncane kangaka bekungafika ngathi nisesibhadala emaphoyiseni. And then labo bantu labo, they can do whatever they want if bangithola bakuthola. Le ukuthi uzoboshwa ungaboshwa ntambama. Bakakudubula bese bethi beku self defense because nawo usuzobadubula. Engisho ukuthi we don't promote violence, but ngisho ukuthi njoba umzali ekhulisa ingane kanzima kangaka, lo mfana lona yikho into enye asayenzile ekhaya ngaphandle kokuvusa uround nendlazo lala kuyona. English emawindini manje. Wena uyokwenza nje into engenamsebenzi, uye ethaveni uyodlala isnooker nobhiya, ufuna ukudlala ngekani isnooker, bathi bakhuza politely, ukhuzwa nje kathi uthi hayi bhuti ngoba ngathi usudlile, hlala lapha bhuti ngoba siyadlala lana. Emva lokuthela wonke umuntu ngobhiya. Uthi ukhuzwa lapho udonsi bamudubula umuntu. Lo muntu omdubula iphoyisa, li off duty. Lo muntu uyi-beneficiary ekhaya. I am not going to tolerate that. Trust me with this. I am not going to tolerate that. Engisho ukuthi kunabantu aba-instigate abantu so that people bazovela ukuthi banjani. Mina awukwazi ukuthi njengoba wena sakhelene isisondelene kanje. Umuse usungula i-tavern yakho ayinawo ama-toilet. Kuchanywe emva kwendlu. Lo mva kwendlu lona ngenhla kwakwami, umchamo wakho uza kwami. Angikwazi mina ukukhuluma lo ngoba phela mina ngina-tavern. And thereafter umfana wami uthe yakhuluma lena wangena la wena umfo umbulala ngenduku nalabafana bakhe abasebenza lapha yana. Then abantu abanjalo, we don't talk a lot. We don't talk a lot. Asisho ukuthi akubula abantu sithi kodwa mase benjalo asibalekiswe iquantum. Iquantum ibuyele ukuthi izoziphindiselela. Ngeke lo muntu no Brentwood nesikepe esingenamsebenzi eloke ephuma njalo ku-social media kodwa uneshow ukuthi uyena wabulala baba wakho. Uyena wabulala baba wakho. Lokho ngeke sikubekezelele. Uzobona ukuthi wena wenza kanjani. Sizomfaka kwiquantum simlayishe ngoba uyaziphindiselela. Nikhule kabuhlungu ngenxa lo muntu ohleze ephuma laphana. Indeed udumile kodwa kusala uyazi ukuthi uyena wabulala baba wakho. Beloku bethe omamncane bakho hayi xola, omamkhulu bethi hayi xola dlulisa nathi sadlulisa. Dlulisa uma ususebenza suka lapha egoli ufike kumlayishe thina. Sensimlayishe nje njengoba kuya December nje angafiki. Bese simlayishe nje straight ngoba awuwazi ukuchonyelwa umuntu ubaba wakhe ebhajwe enhlabathini because kunomuntu owenza kanje. That person I repeat, iquantum ibuya ngokuthi sifuna ukuthi siziphindiselele. Angifuni kusukelwa abantu bengenzanga lutho kuthi Babu Dokotela ke simjijele kwequantum. Ngifuna mina umuntu onesenzo owazi ukuthi lo muntu lo besintshontsha naye emsebenzini. Besintshontsha naye emsebenzini and i-footage wazi yonke into ngathi. Mase kuyimina urelease i-footage yena engekho. Lo muntu uyakulambisa, lo muntu wenza yonke into. Kodwa benintshontsha naye. Ayikho into anayo namhlanje njobe nemoto nje manje eshaya iphela, eyamaphela. Uwathenga amaphela u2 ngemali yontshontsho emsebenzini. Benintshontsha naye upende lo muntu. Kodwa mase sekuwena ukwazi ukurelease i-footage ezokulambisa wena, ilambise ngane zakho, ixoshise emsebenzini. That person. Awukwazi ukuthi ngingathi ngidlubuthela inhlabathi ekudleni kwami. Trust me, stop undermining people because of complexion yabo. You'll be surprised. Stop undermining people because of the language that they speak. You'll be surprised. Stop undermining people because of their height and physiques. You'll be surprised. Trust me with this.
into engiyaziyo mina enamandla esiqiwini ukubulala indlovu ngaphandle kwebhubesi iyodwa kuba intuthwane. Kuba intuthwane. Ayikho enye into kuba intuthwane. Engisho if you are coming with this intention and intendence ukuthi akayilutho ugqoka abahlala endlini ukuthi ngeke ngenze ulutho mina bazalwa ndoni ukuthi ukhuluma ulomo ukuthi i-culture yakhe ne-tribalism yakhe it has nothing to do now and uzolayishwa uma uqhubeka nje. Babu Dokotela Babu Dokotela ngifuna siyikhulume lento nami. Abantu bayithanda izinto zobunyanga thina sisazikhuluma. La ngizofuna ukuthi ke siyibuke lento le idlozi. Uma sifuna siliphendula ethuneni. Uma sifuna ukuphendula idlozi lomuntu ethuneni kwenziwa kanjani? Uma uzoliphendula ethuneni wenza kanjani? Ngamathuna lawa kubo ngoba uyababona ukuthi bagcwele ekompumalanga bagcwele koGoli bagcwele koThekwini and banama truck banazo zonke izinto. Wena ufuna nje ukuthi laba ke ukubazuse lento le. Uma uzophendula ithuna ufuna ukuphendula idlozi lomuntu ethuneni wenza njenake. Uthola inkukhu eyiqhude enemizwezwe lesegobile kanje. Mase uthola umuthi esikubiza ukuthi umkhondweni. This number 1, thola umkhondweni. Uzothola umuthi ekuthiwa umaluvungu ophathwa amashangana. Hlanganisa lo mithi yombili. Mase uya ethuneni. Hayi ebusuku. Uya emini. Uma uthi okwazi kuyemini iya ngo-12 ebusuku. But uma uzoya ngo-12 ebusuku ufuna ukhumula ube nqunu. Awulalela. Funa lana siliphendula idlozi labo kuphele ngabo baphuphe babanga umsindo babe ukuthi bashayela amatekisi baxoshwe bangene kusekhetho benze noma liba baphendukele nje idlozi labo. Mase nje naku uzoya ethuneni ngo-12 ebusuku. Ukhumula ingubo zakho uzibeke kude mhlawumbe 5 meters away. Uma usuyayithuneni uphethe leli qhudi leli and uphethe nalomuthi lo. Ufike ucaphune inhlabathi ethuna uyihlanganise nalomuthi. Uthi ngithi sibanibani. Ngalomuthi ngithi ngiyakuvusa manje. Ngifuna usebenze izifiso zami zonke zasemhlabeni. Mase uthi nale qhudi leli engiliphethe ngithi le gazi engilichithayo. Hamba umuthi usuphuza nanti igazi. Uma usuhamba uyoliphuza kosibanibani nosibanibani. Ubabize bonke labantu bomndeni ofuna ukuthi idlozi lakho nabaphendukele. Liqhaqhaza igazi uthi hamba uliphuza kubona. Hamba bagenqe ngemoto bagwaze badutshule. Hamba ngiyathuma ngithi hamba uhlaleleni la kwabafileyo kanjalo ukuthi okonjani umuntu ohlala yedwa kwabafileyo. Lize lithule iqhude mase lithule iqhude then khipha inyongo. Khipha inyongo musu uqhumisela kulomuthi. Musu uthi ngithi sibanibani. Njengoba ngikuhlanganisa nje lana ngithi njengamanje ngikunika amandla nginika sonke isikhali. Ngithi phatha isibhamu, phatha umkhonto uzibiza zonke izikhali la uyazibiza. Uqeda lapho uthi sesiyahamba ke manje. Uma ufika ekhaya uzomkhanyisela amakhandlela abomvu abe u3. Fika ekhaya umkhanyisela amakhandlela abomvu abe u3. Umuzi usuyamtshela ukuthi naku ke lesesikhona umuzi umshisela impepho futhi yasekhaya. Uthi wena ususebenza la ekhaya. Lo muntu lona uyazi into oyifunanga. Kuzothi phatha. Uzwe kuthiwa kulimela umuntu khona. Uma ukwezwa kuthiwa kulimela umuntu umusi uyamtshela uthi sibani ngithamba uphuza lela gazi lalomuntu. Uthumele lapho kuthiwa kwenza. Uma ngingakenzeki lutho hamba uye lapha hambana khona imoto noma amaroboti noma ufike umthela lapho uthi ngithi laba mabewela imigaqo noma ngaba kuphi ngithi mina bangawela umgaqo egazi aba. Lapho usuku uliphendula idlozi lakho. Usuku uliphendula idlozi lakho. Liba ke uhaywire. Uma ufika thatha lenhlabathi ufike ejointini. Ufike uyichithe phansi lenhlabathi uthi ngithi osibanibani abadako babe izidakwane. Lana ngempela la kunabantu khona ngishabalele phansi khona. Ufike uyichithe usuke uphendula idlozi. Amathuna abantu iwona asebenzayo uma ufuna ukwakha izinto ukuthi baphele nje baphele babe inhlabathi. Lana sikufundiswa nje ukuthi
uma ufuna ukuliphendula. Then sengifuna ukunika ukuthi uma ufuna ulitshontsha ke manje ulithathe uhambe nalo libe kuwena. Lithathe nje sithi lihambe nawo. Lihlale kuwena idlozi lakhona. Wenza njena ke. Ulalela kahle. Uzothatha intindili. Yabo intindili lengiswa la. Thatha intindili. Uyigcobe amafutha engulube. Le ntindili le uzoyithatha ke manje le ntindili uyoyibeka phezulu kwethuna amafutha abemaningi engulube. Kodwa mekuthiwa ube nenhlanhla thola ingulube ezifele yona. Emona ke badayisa kakhulukazi amafutha engulube ezifele. Ufike ke ubeke lapha nake. Salwazi. Mase ke usoyilanda le ntindili ungiphathele umthathi. Ufike uyikhiphe lapha ethuneni. Uma usuthela umthathi ngaphezulu. Mase ubulala inkukhu eyimpangela bathi ngisixhosa ingqoqe. Uyibulale phezulu kwale ntindili ukhuluma ukuthi ngithi namhlanje nginithatha lonke nina bakasebani. Njoba ulele lana ngithi balandeni bonke abantu bale obabakini. Sengifuna besebenzele mina. Uma uqedile lapho uyibulala le nkukhu le, musu ukhipha inyongo yakho uthi nje nansi ke inyongo ekunika ilungelo la ukuthi namhlanje ngiyakuthatha. Musu usuyayithatha le ntindili. Ugoduke nawe uye ekhaya. Lele ukuthi ngithini? Uma ufika ekhaya ukhanyisela amakhandlela futhi abovu abe u3. Khanyisa amakhandlela abovu uma usuyishisela impepho. Mase uyishisela impepho uthathe imali ewu10 rand. Musu uthathe indwangu emnyama lekuzilwa ngayo. Le ntindili le nale mali ugoqe konke kuhlangane. Uma usuzogoqa futhi ugoqe konke kuhlangane mase kuhlangene uma usukubulala inkukhu ke manje futhi ke ebovu. Uconsele ke inyongo igazi ungasalifaka uthi ngiyakucela ke sibani ususebenzela mina yonke umcebo lengane lezi ngifuna abasebenzayo ubafake ezikweletini abawukuthi ubafake ezikweletini abawukuthi baboshwe bangayitholi ibheli lana uyabaphuphisa lento ufuna niyazi ngoba lana usuku uphuphisa umndeni nje uphele idlozi lakho lihlale kuwena. Idlozi lakho lihlale kuwena. Uyayithatha ke lento le uma usuyoyitholela isikhwama esidala ekhaya ufike uyifake khona uthe nohlala lana khohla. Uma enyanga uyohleze efaka imqhele shithi imqhele etanti eThekwini namabhaya abovu yamba ngenyawo egoli ekhuluma into omsangana ethi ngiyahlola mina hlola vime ngisho abantu emgaqweni amahlola. Indeed uyahlola uhlola into engempela kanti uhloliswe lesipoko esasivusayo but imali asimniki. Lana ke suke sikuphambanisele nje idlozi. Then asigenela ko pastor. Uthi umuntu hayi mina ngoba ngopastor ngikwazi ukushayeka. Uma upastor noma indoda kaNkulunkulu umphathiswa wemfihlo uma ufuna ukumthwebula yena wenziwa njena ke. Ufika esontweni uhlale ngemuva. Bazokubona. Muhle lapha ngemuva mase kunikelo bese fu u400 rand. O 10 rand inqwaba nje bengikhiphe kodwa ibe la u400 500 ufake nje lapha. Bazoyiqaphela lento yakho yenzile. Mase enkozweni elandela mase befuna ukuthi uzohlala ngaphambili. Uma uhleli ngaphambili, listen to me carefully. I'll understand. Hey wena uyadlala wena. Hey uyadlala wena. Uzophinda futhi uyonikela lapha. Hamba uye ethempelini lamaSulumane. Khona la kuthanda khona amaSulumane. Kunamalaki stick awashisa amaSulumane lapha. AmaSulumane ngithi ambizi uJehova washo Jehova at Allah Akbar. Wena ke njengoba besho kanjalo nje bayakusebenzela. Kunomlotha ozowufica lapha bashisa amalaki stick abo. Thatha lo yamlotha uma usuthi ucela bakuphi isandelo uthi bazokunika isandelo uma usuyihlanganisa lento. Uma usubuyele esontweni futhi kulela sonto angile umuntu lomfundisi ufuna umshaphansa phela abemphuphi lento eyishumayela ekhaya iBhayibheli. Then muso phinde uyonikela ngenye imali futhi eningi uyifake yonke ke lo powder lo ufake yonke lo powder ufake mase ufike lapha ku basket futhi fu ku basket mhlawumbe 2000 imali oyitrap ngalento ila ku 300 rand the rest ayinalo uthi fu babona indoda leni yamlalela uNkulunkulu emva kwalokho ke iyaqala ke lento ke isi command authority ukuthi umfundisi akabe no one on one nawe.
akabe no one on one nawe. Lento oyifakile lo mlotha wamaSulumane uzosebenza. Uzolibhidliza ibandla. Umfundisi azaqala athi ufuna attention kuwena. Musu uyamtshela ukuthi hayi ngingakusiza ndoda. Kodwa yeke ukushumela insindiso. Ngakusiza uma ungafuna ukuyeka ishumi. Usuyamcontrola ke mase drive wena ke. Yilapho uma ufuna ukumshaya umvalo. Aphele. Uyabona amasonto amanye amzwile uNkulunkulu ekhuluma. Wathi umoya kaNkulunkulu abantu abaswipe. Amandla lawa kaDajjal, the deceiver of the church, awukwazi uku-operate emshinini uma uswipe. Ngesikhathi swipe sithi hayi ngifuna ukukhokha ucash kuthiwa ayikhuleka ngane yami kuyaswipe le ekhaya. Ifika ibhajwe stopini ke lapho. Ifika ibhajwe stopini ke lapho. Engisho ukuthi lama umkade uzokwenza lokho usakwazi ukwenza lokho. Uyafuna ukugqokisa umfundisi, uzomgqokisa umfundisi but izinto ezomgqokisa zona zisuke zinalo umlotha. Hayi umfundi indoda kaNkulunkulu uzothi hayi indoda kaNkulunkulu unganginika nje voucher ngesitolo ngifike ngibheke ukuthi ngibhekani kaBokhati. Usho nihamba umthengele ivoucher kaBokhati uyinike indoda kaNkulunkulu. Ngwalana lento uma ngingayisho nizokwenza ama mistake. Nizoqhubeka nithuka amabandla kanti lamabandla seswipe isamlalelile uNkulunkulu uthi uNkulunkulu kunesikhathi sikaDajjal ezongena ebandleni afika lidunge lonke anikele ngento ezinkulu kanti ilana kulinyalwa khona. Babu Dokotela bakwesezoja. Ngifuna ukuthi wena ke oyinyanga ke esengikusabisile usuthukile. Hey. Wena onyanga wenze nje. Wena uyusangoma wenze nje. Abazalwana abantu abangeni amathwasa awasekho. Usho njalo ngithi. It because kunezinto esitshelana ngawo uzuzenze. Ngithengele insangu. Ngithengele isinemfu. Ngithengele iboxer. Zo3 lento engifuna kuwena. Ngifuna singenisa amathwasa, ngiphinda sifuna sivule umsebenzi wakho njengoba uvalekile. Thenga lezi zinto zo3. Uma usuzithengile ngithengele inkukhu emhlophe kube isikhukazi kube ulamthuthu. Hamba ke manje uye emakhaya noma nje uye esiqeleni hayi emakhaya uye esiqeleni ngoba nasePitoli khona la ndawo Rustenburg khona. Uyobheka umuthi ekuthiwa uTshanibezwe. Ko Lady Smith Newcastle khona lo butshani lo. uTshanibezwe. Ufike la bumile khona. Uma ufika lana uthi ngiyakhuleka makhosi amakhulu, ngiyakhuleka amakhosi aphansi. Ngikhuleka kwena uTshanibezwe, utshani bomhlaba. Wawukhona okhokho bengakabikho namanje usekhona. Ngizokhuleka kuwena ke. Uma usuthi nansi into engikuphathele nebhemanikeza kwazi namakhehla, uthatha insangu le uyichithe la, uyifaze la phezulu kotshani, uyifaze phezulu kotshani, uyifaze phezulu kotshani, uyifaze kotshani. Uma usuqedile futhi uphinde futhi ubaphahlele ubiza abakini, ubiza abasekhaya makho ubize ethongweni lakho lelo lisebenzisa. Uma usuthi uzocela ukuthi bakuvumele ukuthi ukhe napho uTshanibezwe. Uma usuqedile lapho ke usuyabuka ke lobutshani, into nje engagcwala nje isandla ebengaka. Uma ufika ekhaya usuyabomisa kahle uyabugaya. Lobutshani lobu bungena empepheni uma uyishisa. Lobutshani lobu bungena esibungeni leso sakhile esingasebenzi. Lobutshani lobu bungena emthini wakho wokugcaba wenhlanhla. Lobutshani lobu bungena emthini wakho wokuphalaza wokugeza. Bungena yonke indawo lobutshani. And then uTshanibezwe ungabuthola yonke indawo but kufuza ukuthi wena ungabuthengi. Buza ukuthi babukha kuphi. Bayokutshengisa. Kwazi ukuthi ufike uzikhelele wena ngalamasiko akhona. Lento ayisona isithwalo. Usuke ucele kwabaphansi ukuthi abakuphe umuthi wabo. Mase bayakupha. This is Babu Dokotela bakwesezoja umfana umhleja yakhe umzolo mancinisa ngeswele futhi ngixolisi. Siyabonga.